uNkulunkulu akulonde kubusisa uphile kuze uphumelele kama uPastor Ntali Profit. Inamba ke isebenze kuphela uma ungumlandeli sona isenja 5 time kuphela awungifoneli before 9 awungifoneli after 5 ufona from 9 kuya 5 time kuphela futhi awungi-WhatsApp awungifonela ku-WhatsApp awungithumela SMS ufona from Monday to Friday Sunday ngisesonto ngizama ukuthi abantu bangifonela ngamasonto ke ngithusele lokho very cela ukuthi ngicela ukubuza uphupha ngiphethe kummese akachaza ukuthi uphupha eyowenza lo mmese ube uphethe njengesikhali usebenzisa ukulimaza omunye umuntu uphethe njengento eyosebenzisa ukusika amaveji yohlaba nani bayazama ukwenza kanje number 1 ngokujwayelekile la uphupha ummese ummese kuwuphawu ngaba luhlu uma uphethe ungabili khomba ukuthi ngenzeka ukuthi ubhekene necala kumele ulinqoba lelo cala ngenxa yobufakazi bakho obuqinile ngoba ngenzeka uphethe lo menze vele kunamacala ubhekene nawo lo muntu ecala ubhekene nayo so uma uphethe lo menze uhlike ngenzeka umuntu onabo ubufakazi obuzobusebenzisa ukunqoba lelo cala 2 futhi uma uphupha ummese kuwuphawu ngaba luhlu uma uphethe ungabili khomba ukuthi ngenzeka uzothola imali ngendlela engalindelekile 3 kwesinye isikhathi uma uphupha ummese kuwuphawu luhlu uma uphethe ungabili khomba ukuthi empilweni kungenzeka unawo amandla ubuchule noma ikhono noma ulwazi noma iziqu ezifanele ezokusiza ukwazi ukufeza ifiso uphinde uchume Genesis 22 verse 6 Abraham wathatha nomnikelo kwabanoya babu izakushisa wasibeka phezu kuka-Isaka indodana yakhe waphatha isandla sakhe umlilo nommese 4 yenzeka uma uphupha ummese ubuphawu olungalubi uma uphethe uma ungabeli usho ukuthi kungenzeka ugcwele ulaka inento ukuthela noma namagqomu nenzondlo futhi uyingozi komunye umuntu Izaka 30 verse 14 kukhona isizukulwane esimazinyo aso ayizinkemba namazinyo emihlathi angommese ukuqeda abampofu emhlabeni nabaswelayo phakathi kwabantu kanti abahluleli 19 verse 29 lapho esengenile endlini yakhe wathatha ummese wabambisa incinza sakhe wasihlahlela ithambo ngethambo kwaba izincazo eziyishumi kodwa ke 5 futhi asivale kanye la uma uphethe ukuthi umenze ngabe uPaul uma uphethe ngabili khomba ngenzeka uzobhekana nesimo esingemnandi esizokuphoqa ukuthi uzame ukuzivikela nokusiphendulela nokusiphindisela siyabonga besibheka la uphupha uphethe umenze iloko esingakusho kuningi ongasho umenze ngaphezulu lokho ezikushilo thina Kuleba hoyo Jesu siweni phansi namatulu kuleba hoyo Baba siweni phansi namatulu kuleba hoyo Jesu